Darling, Fancy. Khona lo mfana ongihlangisayo. Yo abafana. Guess the name. Yo ngizothi ubani? Senzo Mayiwa. Hayibo. So mina noSenzo saqala ukujola si primary till today sayibamba. Yaze yayindi into yini? Yaze yadala. Lalela. Ngithi uyangizwa uthi ngithini lo guy ngiyamthanda lento ehamba. Hayibo okomi akome ngogayi. Ugayi into yanini leyo? Hayibo. Since from a primary ngithi ngiyasho yini na? Hayibo. Lalela kodwa ke manje inkinga yami ke ubani? Ubaba. Uyangiwarisha shame yabona lama rules wakhe la amaningi Hayi, lalela angiphatha mntase. nge-stress. Usho mfana. Like mina noSenzo ngathandana. Re maratong. Okay, yeka indaba yababa phela uqhubeke nomntwana. Usimlwele. Yeah, hawu. Ngiyakuthemba nomntase, thank you. Hayi, hayi. Singahambe kuyenyulungisa lapha endlini. Yobona uSenzo. Hey. Yazi kahle kahle ukuthi manje bona ngibuya lapha esibayini. Esibayeni. Inkomo zethu. 56 inkomo. Yazi baba mina ngibona kuhamba kahle yazi. 56. Kuhamba kahle impela. Yes, Yabona yes. futhi into ebengikhathaza before. Mangabe sizozala baba kuba yilezi ensikazi dinwa yilowo Eish, eish. Ayi lapho baba bengibona ukuthi alana sisebenzele emuva yazi mina. Ngibona ukuthi awufuni ngicasuke kanjani. Hey baba kukhona phela ukuthi kusesikhathi zolahla ithawula mina wami. Kodwa nje manje ubona ukuthi kwenzakalani. Yazi manje ngicabangani ne? Yabona labantwana bethu abothune. Ngicabanga ukuthi uNtawuling usesesikolweni. Hey Nkosi yami yabona yabona kulokho masingaqinisa isandla aqede isikole Nkosi yami ngihlezi ngikhulekela lokho baba. Usho nje Hayi lo ngathi uphaphena kakhulu hlakaniphe kakhulu uNtawuling ngathi uzasiphoxa nje. Ngilapho ngilapho. Eish uNtawuling uNtawuling. Ey ne akagijimi naye. Ntawuling ngiba ngapha nangapha eish woza le. Baba yabona uqine kakhulu myeni wami. Kodwa yabona sibayini makuseza kahle myeni wami. Kuzoba right. Yabona myeni wami nje siyadayisa ingane ziyafunda. Nalo mdala baba Exactly. yithi ngokukhululeka. That's my point. Yabona lo mdala lo asirelax nje. Ayikho into engiyifisa njengokubona ingane zami ziphumelele baba. Nalo mdala nje akwazi ukuya evarsity yonke into Uyazi, ihambe kahle uyazi. Kodwa yabona manje ngiyakhuthala Uyazi. sibayini makuhamba kahle. Ngiyakutshela, Baba sana nje, sami. Sesidayise thuba. Ingane zethu ziyafunda myeni wami. Wena! Hayi mara ngiyakuthemba. Ingakho ngithe la ukuthi na yazi asithenge uFan Dijk neza nenkomo asithenge isibona ukuthi siyeza njani izothi into ifa lethu lelo sinika abantwana bethu Uphinde bayisikolweni myeni wami yazi. yayonto enjalo Ngiyakuqhenya ukuba nawe myeni wami yazi. Uyakhumbula myeni wami le idea yakhe uyafan veki le. Yabona ngokuthi ngife, ngokuthi ngife. Wathi le fan veki ngizoyeka yonke into ngithi hawu. Ukhumbula kahle akhumbula mina ngiyadraw lapha ngithi baby ngiyaza kusasa uthi hayi no Wangidina. Kodwa namhla sijabule myeni wami ngiyabonga. Yazi. Ayi kumnandi ekhaya, kumnandi ekhaya. Kumnandi ekhaya. Manje nayi nayi uyakhona ke manje. Hayi baba yazi. Manje mina inkomo Ngiyaqhenya ngawe baba. Ngiyaqhina kakhulu. Ah! Awu mina. Sana sami. Yazi labantwana bangajabula njengathi. Noma bathola amadoda noma eish. Hayi baba, amadoda bazobona sebefundile Nkosi yami lezi ngane. Hayibo. Mpatantani mfethu. Kwenzakalani uSenzo? We, ngibuza uSenzo, uSenzo uyangena uyaphuma uyabona nje kuyehla kuyenyuka la kuye. Hayibo. Awazi noma liyangena noma liyaphuma uyambona nje la. Kodwa ke kochazeke sisi. Unentombi nje lo. We a, njengoba ehlele la ekhaya ngibekela ukufoqa insana. Louisa, Louisa, sophuza ugoloko. Angena kahle ngikhuluma ngawe. Ushanda. Hayi bophuza uma ufuna ukuphuza inkinga. Ushanda vele. Phuza webhuti. Azi sikhuluma ngawe. Louisa manje. Siyoxoxa ngawe. Nithini? Usondele patantani. Nithi Siyabuza mfethu, hawu wena nje. Buza, nithi. Buza intombi mina ngampela mfethu, intombi ngizothola nini nje. Ungangitsheli kabi. Hawu, Nihleli la discussa Lalela inkinga yakho ekuseni uma uvuka, uvuka uphuza itiye ushiye indishi yakho la Suyajola bazokugezela. ngithi, suyajola ngithi. Vele mina Mama ngiyajola. ujola ungangifaki entweni zomjolo mina ezwa. Ene mina ngizohamba. Wena, wena, sinta ngakho wena. Wangibuza ngentombi angisinta ngakho. Hayi kodwa phela Uhlangana naphi nomjolo wakho? Kodwa sixoxe mntama iza nentombi. Okay, udlulelwa ba ithina siyakudlulela siyakwashela sikwenzela everything mama. Umdala. Hayibo. Every Angibone day. kuphela iphepha, wona phepha. Biza nje into engibuza zona. Lapha sihlala la ekhaya. Siyibona nini intombi? Khona unayo. Ungijwayele. Angijwayele. Unenkinga kodwa yazi mengibona mina. Buza ukuthi ikhona yini into esifuna ukuyibona nje. Mhlawumbe ushange surprise esisasazi. Sisazi. Nampela sothini? Ubhizi uchofana nefoni Awuhlukane nami, hlukana nami ukuze ngifike. Ngathi ngibona hayi ubhizi ayini. Uhlukane nami. Hayi nawe ke Uhlukane nami. yasazi. Uzoletha nini vele mntama? Eh? Yini ngiletha? Intombi phela. Uthini? Hawe nje shuduze nje la. Usayibona nje. Hayi bukeke vele. Izogeza nezitsha ke. Kasekhaya. Habe. Eh khona. Maqeda-ke bese uyathula Yazi ngiqhamuka la ngijabulile ngiza ngomoya wesonto. Lapha ngizokutshela ngentombi. Awusafuni kwasiza itshala ekhaya. Ngizoyiwasha. Ma inkinga Izwile ingane. Intombi. Okay, eyakho intombi iphi? Ngiyabonga. Ah nizoyibona, nizoyibona. Ikhona yona. Hawe masisolinda yena-ke. Sizwe ukuthi yena ishaya kanjani yona. Ikhona yini? Buka nje namanje ubhizi nefoni. Noma ungahamba siyayidinga intombi. Ungaduka, siyabuza hawu. Hayibo, kwenze njani kanti? Ngicabanga ukuthi ikhona leyo ntombi leyo. Hayibo mhlawumbe bazoshaya nge-surprise. Sesizobona ngayo. Kwase kunini nje ubhuti omdala. Oh, uyenzela uyandlulela uyawashela ugezela izitsha uyabuya uyaye. Cha kodwa ngathi wena uwena ozowuthatha wonke lo msebenzi. Hayibo, nami phela ngiyafuna ukuloza. Oh, sithandwa sami. Angeke ukholwe mfethu. Hey, ngiyafika la. Ekuseni bangifika ngale kitchen. Cabanga. Osisi wami bahleli discusswa ngami. Kuthiwa hayi wena uyishimana awuna ntombi. Cabanga. Unentombi enhle kanje. Eh, bathi Unentombi enhle kanje mama. Ah, khona. Manje pho wena ucabanga ngenza njani? No, yazi bengicabangani. Bengicabanga ukuthi ngiku-introduce laphana. Jo batho. Yini sithandwa sami? Ngeke uyazi thina namahloni. Ah, amahloni wani? Ngicabanga. Sona amahloni wani? Ucaleni ukuba namahloni? Okay. Ah, uyazi asenze njani? It's either ngiyabalanda noma ngiphuma nawe siyangale ngiyoku-introduce. Ngeke. Ethi bona beze ngapha. Or bona beze ngapha sithandwa sami. Kodwa manje sengithukile yazi. Uthukile. Uthukile mama. Ah, ungathuki sithandwa sami. Ngikhona yesu. Okay. Ungathuki umuntu wami. Ngeke ungilahla ngithi. Mina lahla. Phela namanje Ngikuthanda kanje umuntu wami. ngasengithukile nje manje. Hayi uyazi asenze njani? Ithi ngihambe ngiyobalanda umuntu wami. Sokwazi ukuthi sishaye. Sizokwazi Ngithi ukushaya. mina before wena uhamba ngathi ungithembise Ngikuthembise, ukuthi sithandwa at sami. least iye mabuya wena uzokhipha mina amahloni Ngathi ngingawakhipha manje lawo mahloni. mhlawumbe like asike seze izinto eziyogoda. Hamba gijima. Kodwa ngiyabuya, ngiyabuya, ngiyabuya. Okay. Ciao, ciao. Ubani igama lakho? Hayibo, senze ngibhizi nefoni uthini vele? Siyamuzwa muhle. Futhi hayi. Hayi Kwase. futhi. Wena ntombi. Kwasha kwathini? Hayibo, manje ngeke ngothi ngibe le phone lapha eteni. Sithandwa sami. Ibona-ke labo osisi bami. Lo mdala ilo mncane lo. Ibona abathe mina anginantombi. Yena-ke. Yena-ke umakoti wenu. Sithanda njani? Hawe ma, waze wakhetha ntama. We, ave Ave sikuthanda. Tshela angisinto yokudlala mina. Hey bo, Uyena amakotweni. Ngiyaphila. Ba igama lakho? Igama lami uTomuso. Tomuso. Right. Hayi hathi usozobuza umbuzo omningi. Hawu la. siyabuza ngithi nasimazi. Ah, uhlanganaphi? Igama lakho uTomuso. Bathi ngihlalela mntama. Ungasabuza into eningi yes. Uyena-ke emakotweni lo. Inkinga ngikhuluma kakhulu. Hayi Pe, pe, pe. osekuningi. Nawe nawe wazi uhlanganaphi nomjolo. Pe pe pe. pe. Hayi yeka ingane Bengibuza. besikhathele ingane. Hayi siyabonga Wena sisi yazi siyakuthandeza. Akuphathe kahle. Meke wakuthinta nje. Ungitshele mina yezwa. Babuze Eh. babe, mengangithinta nizomenzani? Babuze. Hayi bo. Babuze sithando sami ungabasi. Hayi musa ukufakela enye ingane Ufaka nomoya wakhe. Because usumkhandelile yini ijuice? Awu mama. Uyadinga ujuice. Hayi ngeke phela. Akafuni ujuice. Akadingi ujuice. Umthetho wakhe uphuza uMcDonald's into yana. Okay, othi ngim-odele yabo. Ngizom-odela. Ufuna i-doubles noma i-McD? Cha. hayi. Bese ngihle ngizohamba vele. Khululekani hayi. Hawu, ngaze ngaphoxeka. Sesizoyisolva leyo. Khona into okumele sizoyikhuluma. Phatha nobaba. make walinga nje yes. Eh, hayi. Hayi. Ungithinte yes. Khululekani. Papa khululekani. yini ngithanda. Bye bye. Waze wasilalisenso wetombo. Bye bye. Wathuka kangaka. Angeke baphapha yo. Eh nafuthi. Uphapha kanje masoboya abantu. Asanda wena. He, mneni wami. Kodwa kade sagcina nje ukuthi ke siyikhiphe noma sibe sothi siyoshaya umoya nkosi yami nje silalele nje umculo wezinyoni. Yilo msebenzi wami ubona njani manje? Hey baba kodwa usebenza kanzima manje. Ubona njani manje? Hayi it's next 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 next. Kumanje abekho ya baba yes baby. Abekho lapha. Isikhathi sethu nje, isikhathi sethu nje. And into engithanda ngabo bayazula. Kodwa uma ungekho against lokho. Manje okay manje ngikhona. Sithuphe. Sithuphe. Cabanga. Obvious. Awusisibadala ukuthi ngicabangani. Hayi baba kodwa phela uyazi nje nawe. Unesiqiniseko salokho baba. Obvious abekho. Sibazi sisonke. Sizobezwa kodwa obvious. Eh. Khona. Ngithanda ngoma lethi utswa kae. Uya kae. Ke re wo. I can explain. Hayi lona. Hi mama. Hi mama. Hayi hayi kodwa wazi nabhonisa hayi bo. Angisafuni vele ukugqoka. Angizwani nokugqoka nje mina. Mama. Kuyashisa mama. Hayi mina ke ngize nendaba ezimnandi. Hayi wena Sinjani ungagqokanga? Hawu baba phela mhlambe Basekhaya bayekela akusimina. Hawu. mhlambe kungaba amalanga ami okugcina nje emgqoke kanje. Ufuna ukugqoka ini ke? Osuthi malanga Hawu uye-excela phela. Angagqoki nje yonke into ibe phandle ngoba nje. Wena uzohamba nje nje. Family, ngicela ukuthi ningiphe isikhathi please ngikhulume. Ayiwa. So kahle kahle kukhona lo mfana lo mina naye yabona sibona naye. Mama kuthula. So lo mfana lona ngathi ufuna ukuyenza okulungiswa. Ufuna ukuvela la ekhaya. Nini? Othi ufuna ukubhala incwadi encane. Hayi mntase unamanga. Usho mntase hayibo. Phezulu ezinye futhi. Serious? Baba ngithi sibaya saya. Shilo sathi usomdala and kumele omncane abone ngaye. Uyabona? Ubona manje kwenzakalani. Cela siluse. Hayi baba. Ngilisha ngibheka ngaphandle ngapha. Ubaba uhlezi aphuma njalo. Mntase yabona uyathanda umshado wakho. Umshado wakho. Siplaneni manje ukuthi thina sigqoka kanjani. Yazi ngikholwa ngiyaqhenya ngane yami ngawe. Ngiyaziqhenya uyisibonelo esihle Mntana ngithi kwezinye yazi iy'ngane. mina ngithanda i-peach. Ngifuna sigqoke i-peach. Manje sozobeka amakhala nje emshadweni wami. Hawu phela umshado wasiswana. Hawu, Okay, akunankinga. Lokhu sikujabulele. uzowuplana uzoba yiplana. Yazi ngikholwa. Yeah, yabo. Khuleka mama ke manje angazi. Manje kodwa singenza something nice yabona before Celebrate ngane yami. vela nje. Manje ubaba nangobe sihambile so celebrate kanjani? Ho, ngane mazi ngendlela engijabule ngayo angazi ukuthi ngizenze njani, ngihlale phansi, ngikwenze njani awazi, ngithokozile ngane yami. Into ongangenzela yona ukuthi nje ufanele abomalume nje beze bazogqwala la ekhaya. Usakhuluma lokho nje ifoni yami nini? Hayibo, mfazi. Awuthi Ekamereni mama. I can't wait ukuthi nje one day nami ngizokuthi nguMrs. Bani bani. Ngasho ngashada kusasa. Sengijahe kanjani? Oh, Nkosi yami, thi ngibone nje ngizogqoka kanjani. Oh. Yini manje? Alright. Hayibo. Mama. Kwenze njani? Hayibo, mama. Seyiphike manje lo ngoba kuyakhulunywa manje siyalungisa hlala phansi mama. Lalela, ngilalele. Utomuso angazi noma uyahlanza noma Hlala phansi umbuzo wena manje kuhlanzwa abantu silungisa baba umshado. ima kancane. Utomuso uyahlanza. Angazi asiyeni Ujabule. Wahlanza. Why? Asimiseni mama. Oh, mfazi. Mfazi. Hayi nene niyajabhisana Nkosi yami. Mfazi. Kwenze njani? Uyagula. Kuhlanza funa kula. Osike ngwa. Hawu baba. Maybe udla into wrong. Hawu mama. Hayi bana ya niyabona ke manje. Uyagula. Hawu, Nkosi yami. Ekhaya. Ahle mdlalo. Hey, sintanga zenu. Hayi bo baba. Hayi angikwazi ke unje. Washo qhamuka. Umuntu ogulayo lona. Nizombona ke ukuthi uyagula ngiserious. Okay, Hawu. mzeni. Baba, Ntombazana. ngeke mina ngiphethwe isiyezi manje. Hawu niyabona ke ngintshelile, ngintshelile. Hawu mama. Ngasho. Hayi. Washo ukuthini mama? Ngahle ngabona kade ngabona baba. Wabona. Mama ubona ini? Ngasho baba. Wabona. Yazi insolo benginazo baba. Ukhulelwe wena Musi. Awungeke sithando sami. Ukhulelwe? Ukhulelwe baba. Hawa. Yazi bengilokhu ikhona insolo ukuthi le ngane igena iyagina emzimbeni. Uyaglowa lo mntwana baba. Eh. Hawu mama. Ukhulelwe. Maybe le nsipho ageza ngayo yabo. Ngimdala mangingaka. Ngimdala mangingaka. Ukhulelwe uzithwele ngane yami. Mama phela ngokuhlanza. Wehlise nje umoya. Uzithwele. Inyongo. Maybe Sahamba kukhona kuyena. wrong ayidlile. Yazi wehla umoya wami baba. Kanjani sami? Wehla umoya wami sengixovekile. Sokuyashadwa, sokuyagulwa. Baba, Hayi bo mama. baba, nali iphuzo enikulona baba. Kumanje nje kuzaba semzini baba bazokhokha bazokhokha baba bese ingane izoza se Hawu baba. Yeah. Akwehla umoya manje mani. Yeah. Hayi mani. Hayi bo. This is a good example. Mama userious uyagula. Ngibekele. Mntana hlala phansi. Hayi umoya wami sowehlile manje hayi ungicishe ngawa. Hlala Hayi phansi. bo. Ayikho into engijabulisa njengalokhu ke manje ukuthi wena manje usuzobona kulokuthi Hayi bo mama. awuqali Ubona nabafana ukuthi manje sonengane umshado. Ingane soyibona ngomuva abazukulu. Lapho bangeza. Bangeza baba. Yabona unyoko. Uyihlo. Siyakutshela. Yeka abafana. Bheka isikolo. Umshado bese uba yingane. Khohlwa ngocansi. Isikhathi samanje sinzima. Nale ndlela yokugqoka baba. Umsangano. Hayi mama. Hawu kuyashisa manje. Sana sami asibekele Akusenani. Asiqhubeke ngendlela. Sesingaqhubeka sifone ke Musi. Awukho kuyi. Kanti wena ukho kwakho nje nana. Abafana dololo. Isikolo. Nje. Umshado. Salani. Ha! Sasha! Hey! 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 What the? Hey hey. Hey! Hey. Hey! Hey. Hey! Hey! Hey. Sasha! Sasha. Hey! Baba. Hey! Hey. Selela. Selela. Hey! Selela. Sasha! Yo, ukuthi ngirecharge Hayi ngijabulile shame. Hayi bo sithandwa sami. Kanjani mama? Cha ndawule kodwa na mfethu ngabe uyayibheka lento. Kuphi? Cha, ithi ngikuchazele ke. Mina ukuhlangana nawe for the first time akufananga like nalama ex wami. Ngithi ke wabona like umuntu mawuke wahlangana naye, yabona leyo nto leyo first day yakho naye ayifani sithandwa sami. But mina ngicela into yodwa khumbula. Yeah. Oh, hayi akunankinga sithandwa sami. Akunankinga babe. Okay, ayazi yenza njani? Ngisendele mhlambe ezu4 yabo. Ungisendele ezu4 then mina ngizophika kule 4 leyo uzobe usendele ukuthi yiphe ngathi isiphe ngathi ngiyasithanda yabo. No man, dawule kanjani? Hayi, akunankinga mntwana. Soyibona. Okay. Ngiyakuthanda ezo. Ha, uyangithanda. Ha ha ha, le funa ngingene ke ni. Untawuleni. Wangena indaba ezingakufuni. Ah, la ekhaya. Kuningi ngokukhuza ngendaba zami. Okusalayo. Ubhizi ufaka endabeni zami. Yonke into engiyenza ukhona. Mana ke bhuti. Nayi record fresh. Ntawule eh ngifundele. Uthi na Untawuleni uyamthanda. Ucela itho ngangithindi ithombe ezinjanjani. Bona woza. Khona into engiphathele. Utshela uTomuso. Khona into engiphathele woza. Uyakhuluma ngamakoti kanti khona nomunye. Woza la khona into engizokutshela yona. Yile Oh sizobona woza woza mntana kithi woza. Khona into enhle kanjani ongiphathele yona. Yile. Uyakhumbula usakhula? Ngithanda ukudlalisa. Hey, ngiyakudlalisa. Lalela lalela sisi wami. Uyakhumbula ngisathanda ukudlalisa. Uyakhumbula bengithanda kanjani ukupha imali? Namanje ngingakwenza lokho. Uzodelete ngithi i-record. Ngizodelete. Uyakuthembisa? Qha. Delete ngibo. Record. Angithembi. Encane kanje. Uzoba right 5 rand. Ah, inkulu kabi lento. Awusithandwa samama. Ufuna ukuyisa. Ya, la siyakhuluma ke. Letha kuqala. Delete. Okay, asenze kanje. Unginike ifoni ngikunike 20 rand ngiyadelete. Okay. Asi. Letha. Uzonqaba ngemali letha kuqala imali bese kuthi ngizokunika ifoni. Okay, bambi. Asiye slow. Vule password. Okay. Faka password. Thula ngizokufulela. Nayo. Qed bisifoni yami. Awulini. He. Uyaphapha wena. Okusala angifoni. Thatha into yakho. Uyaphapha wena. Naka indaba ezinga. Sala ngikubambile. Phum. Ubanje. Shit. Ayifaka. Oh, shengenza iphutha. Shit. Hey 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 hey. Hey. Uzafocus akuyini kwenzenjani? Amancane ntama ngisabhizi nje. Ubhizi ngani? Ngoba ngisathi ne-weekend kude. Sawulesibili nje relax. Hey, ndoda yazi nje. Yini inkinga? Khuleka ntanga, qhubeka. Ngimangaza phela mina sukukhuluma wedwa. Hawu. Yazi manje ngisafonela, ngisa-order pizza bo. Sobona sodlani vele. Manje kusayona pizza le oyi-order mhlawumbe. Ngiphelele ethanda ma. Hawu. Kodwa ngizamkweledisa futhi yabo. Hayi. Ngizwa Ipizza le ngathi nini? Ngisahlaza kancane. Okay. Ifoni yami. Hayi, ngiyeke ifoni yakho. Angizazi ngenkinga serious. Inkinga e-serious eh. Hayi mina kwenzenjani? Kuningi nje ukudla ekhaya. Ngiyangithemba ukuthi ngikutshele mntakithi. Themba mina. Ayikho into ezongitshela ngiyazi nje. Yazi bethu. Angazi ngiqale ngithini kwena. Ingane encane kodwa nje bethi ngiyakudinga ukuthi ngikhulume nawe. Kodwa ngicela ungangitsheli uSenzo. Hawu ngisho uSenzo umthwalo ngawo ngize yini? Ngiyacela mama. Should like ngikhulelwe. Wena. Oh, Louisa uthini kimi? I'm pregnant. Manje okay, siyakuzwa ke lokho. Ethi angazi kanjani angazi. Ba umntwana uyazi. Kahle kahle kuyo lo ngabambi ifoni. Hey, hey, hey. Ya. Ya. Awunganene mfana. Waqala ukusha kunomakoti. Ngiyacela mfethu anganene ngiyacela sompilo ngiyacela ngizodinga le shit. Ima okay okay ubuyaphi? Ubani? Wena. Indaba yakho le. Ngiyabuza. Ngisho soyiqedile yakho intila uyisilima wena. Hayi. Eh, Uqala. Ubuyaphi? la ekamereni. Hamba. Ngisho ekamereni musa. Yini? Louis ukhulelwe. Ngikutshela. Sikhulelwe. Before. Ngamanga. Nazi ngithemba. Ngama wazi kanjani? Ungijilile mina manje umbona ephuma emnyango uyangitshela ukuthi ukhulelwe. Nje uyefona nje angazi babe ngani makabambi ifoni noma babe ngani akazi ukuthi ukhulelwe. Louisa. Pregnant. Usho njalo. Jika Hayi madoda. ungayithi vuna uphathe ngivala umlomo. Uthe ungamtsheli? Uthe ngingasho. Uphi? Uphumile. Louisa. Manje wena uyaphi? Ngiyokhuluma naye. Ukuyobona Ukhuluma nje naye usisi. uthini? Hayi usisi wami phela kumele ngikhulume naye. Yabo. Hayi. Ngicela ungayinele ne. Ya, sompilo ngizodinga ntambama le shirt. Sengiqedile. Sanjani? Sisi wami. Ugcine wenze njani? Ngiphisa yakho. Angathi. Okay. Right. Ya ngiright ngishaya ikhanda nje Uthenga kancane. nini phone lesikorokoro sakho? Uzohlala la phansi. Angivele yakho bhuti wami. Eh? Hayi, uzohlala phansi. Yini wakula sisi wami? Ngishaya ikhanda nje kancane. Ikhanda. Hayi, ikhanda lona Ngicela linjalo. amanzi ntama kancane. Liyashaya ikhanda. Ushaya ikhanda. Bethu. Uma ucabanga nje kungaba yini ikhanda vele hayi vele nje likudumele nje kungaba yini nje masukucabangela nje. Ikhanda. Hayi ngihlala angingaphuza amanzi kahle. Mara nje masukucabanga nje yini ama izinto ezibanga ikhanda nje. Hayi ngeke wena, hayi awuma kancane hayi. Usucabangani? Ucabangani ngosisi wakho? Eh? Ucabangani ngosisi wakho? Hayi. Hayi lutho sisi wami. Oh, ngikhathele nje. Suku lami bolulude nje namhlanje uphumaphi? Hayi, bengiyomsekamereni. Wasengibuka nje na wena inkinga yakho. Ngawa, cha mina. Ah, mina. Yazi sisi wami. Liyeke, liyeke sekukhona into Senjani ngempela vele? Sala soleka ne. Bangisiza ukuthi ngikhathele. Ah, sala soleka, sala soleka. Sikhona into engiyicabangile. Hayi, khuleka. Sengonkosikazi Ungawusala ayi. Ha Ungawusala ayi. ubenya. Sisi wami. Bhuti. Ah, ikhanda. Hayi ngeke bethu. Hayi, kona kuyenzeka vele ikhanda. Nazi bethu angikho right ngempela. Kusho ukuthi uma uhlala nosisi wakho uyamazi me right angithi Ah, awukho right vele, eh, awukho right. unenkinga kumele siyixoxe. Yeah. Serious note. Asiqo. Ngimile. Umele. Eh, Siqala ukubona nini ukuthi umele oh, I think now it's 2 months. upregnant. Luza uthulile sonke lesikhathi awutshela ukuthi upregnant. Bengizokwenza njani kodwa? Ubani babengane? Ubani ubabengane? Luza asinabazali. Ngakho asinabazali. Yeka, ngizokutshela bhuti, Ubani ngizokutshela. babengane? Ngizokutshela ukuthi baba bengane. Ngasho. Ukuthi uyangigcwalisa-ke ilokishi lonke kungigcwalisa. Patata. Pati. Family. Kelly. Yazi today ngithole ekholiseni. Bathi khabo mkhonyana bazoletha iy'ngubo zengane. Usho hore ke ka tsela ba tlwaeletseng ho etsa ka yona eo he. Hore if motho a sentse ba tlise di-present. Yeah. So anytime soon nje re ka ba expect like and then Hayi abantu bayaphila ba. Bahawule. Kakhulu. Hayi bayaphila inkosi yami. Kakhulu. Hayi ngane yami, yazi sithola abantu esizobambisana nabo ngokuhloniphana, yazi abantu bayaphila. Wena kunjalo. Hawu baba. Hayibo, naw uyangcola. Maze ngaqhenya. And futhi Hayibo. Mama yami futhi into Hayi. Ukhulelwe? ukhulelwe? yebo. Hayibo. Sanda kuthini kuwe wena? Sathini kuwe? Eish mama kube iphutha. Iphutha nani wena? Awazi ukuthi mawulala uba nengane wena. Exactly. Yini lendlela ogqoka ngayo wena amantawuleni? Sasa uthi qeda isikole ngithi. So nendoda wena njengoba umithandi. Anginayo. Awazi ukuthi uyashada bese ukulandela ingane. Ayiwazi wangiphoxa. Ngiyazi mama. Ubani baba engane? Ubani Ubani vele ubaba engane loyo? Eish. Ubaba engane ubani wena udoti? Usenzo baba. Senzo. Kaze usenzo kabani? Kwaze waqondana nje. Usenzo kuphi loyo wena? Akusitshela wakuphi loyo Senzo la? So ngazo nje wena into oyicabanga nje uthola umntwana umithe nje. Hayi. Sitheni kuwe ukuthi umntwana? Ngithule kancane naba bayafona manje basemzini. Hello? Hayi ngangena kunankinga. Hayi. Hayi kana ngikade sibalindele ke vele. Sekufika isikhathi. Hawu. Ngena. San Hayibo. Hayibo ngenani sanamukela. Hawu kwaze kwayintokozo ukunibona. Senzo. Bye bo mama. Ningahlala phansi bo. Hawu. Kwenze njani manje? Nangubaba Simotoza. Hayo, kahle. Yena Senzo wami Hawu bantu siyabonga. Obaba Simotoza yini? Kwenze njani manje ngenza? Senzo. Hayi wena uzobiza ubaba Simotoza kanjalo ngegama. Uthi Senzo. Hayi angizwa kahle. Kwenze njani manje? Hlala phansi ngane yami. Hlala phansi ngane yami. Ngiyahlala phansi bo. Angizwa kahle. Into ongayizwa kahle. Ubaba umntanami. Ini njani lokho? Hayi Simotoza wami. Wena wena. Kwenzakalani la? Kuze kanjani ukuthi la manje usuzoshela lo muntu Senzo. nodadewenu? Senzo. Uzumithe pha. Hayi, hayi. Wena monna umithe bana ba ka ba babedi. Hayibo. Banethutu ngeyi-one. Bulekwe. Bulekwe. Walibiza umyeni wami ngegama kwenze njani ke wena? Hayi. Kwenzeka nazalana kuphi? Kwenzakalani baba? Ngiyamazi. Umazelaphi? Louise ho. Baba, akohlala sikhulume nanti hlala phansi baba. Hayibo, ake uyachaza ke sisi ukuthi lo muntu umazelaphi ngoba phela umyeni wami lo. Umuntu wami ubulekwe. Ah! Hayibo. Ha. Hayi. Chaza futhi uzusho ukuthi lengane ela eyakho. Ah! Zing. Hayibo baba. Baba uyenza kanjani yonke le nto kumina baba? Louise. Chazela umkakho. Hawu baba. Kodwa ntombazane yenzeka ngasiphi isikhathi ke yonke le? Mama. Methu uyenkomeni usuke eze kumina ke. Hayibo. Baba. Mama ungakhali yazi kodwa baba. Hawu baba, uyenza kanjani yonke le nto kumina baba? Sithanda sami. Uzochaza. Nekuphi nawe? Uhlangane kuphi nawe sisi? Uhlangane kuphi nawe sisi? Chaza Black. Hayi.